baba, nangu MaGumede, shona khona manje. Kahle Timon, Msoya. Shona khona manje. Afethu Msoya, sanungixinda. Rambo baba, shona khona. Sisele igwinya ngemali yethu. Shona khona. Afethu. Nkosi baba. Ngiphe boyfriend nemali. Khonza ngithengela amagwinya. Shona khona baba Rambo. Yini manje? Manini Mafethu, Msoya. Timon ntonami, simphushe. Sawona MaGumede. Ngisaqala uhambe la. Ngishayisa umoya. Unjani? Ufuna ngiphi kweni? Hayi amagwinya into encane. Ngahlezi kuthenga if uzoba umuntu wami. Okay. Let's ngicabanga. Yazini MaGumede. Vele ulithathe. Cabange kahle usuliphethe. Rambo ntwana. Yawini uRambo la bayahamba 100 base. Okay. Sengicabangile. Ngizoba girlfriend yakho. Kodwa. Okay. 1 ngosuku ungithengela amagwinya awu2. 2 ngifuna girlfriend alawe ya 20 rand ngesonto. Okugcina gci awungithinti futhi asiqabulana. Awukanti utakiwe kanti uyahlanya wena. Hawu kanti ne wrong ngishilo. Hawu abafana banjani? Abasafuni manje provide. Shantwana, awunja kabi kudala. Manje usuleli phansi. Ayikona ntwana. Selokhu wathandana noboss lady nje. Hayi, uleli phansi. Usasiyeke lo Mshay sasimazi. Mshay ubamba ingane. Inja yegeni. Lalelani la bafana bami. Ukuhlehla kwenqama kusho ukubaleka. Ngisilanda amandla. Ngichaza ukuthi ngisayinja. Futhi yabona ke manje senginjako. Hayi asabisa Mshay. So soft wena. Nawe nana ukudonsa ngekhaya. Anginendaba ukusala emuhle. Hayi fan, nawe uyazi. Yihle intombi yami. Lalelani la bafana bami. Ngibona seningithatha kancane. Khethani noma iyiphi intombazane ozoyishela. Ngishela phambi kwenu ngeqabulisa imthayi. Inyoka esihle. Yasabisa Mshay. Olwethu. Wamshela Olwethu wamava semthambi yakuvuma. Ubani Olwethu? Lele ngane efike lapha ngasesitolo. Lengane idaki. Enevo sesihosha kancane. Yazini bafana bami. Athi ngikhombisa ukuthi ke ngisenayo. Ntwana yami batsheleke mfethu ukuthi befike bezofunda bengicheck na lapha Instagram KD Papa yonke izinto bazithola khona information no. AbafanaTheBoys, this is AmantombazaneTheGirls. It's some young inspiration, a little stars in the making. So I don't have to. I'm saying Oh my god. Oh my god. Oh my god. Nanesifaka. I can't believe it.
Ozamuhle. Ngiyabonga. Igama lami ngumshayo. I know. Can I tell you something? Okay, shoot. I have a crush on you. Can I tell you something? Okay. Ngizela kuwena because I want something from you. Kahle kahle. Ngichaza. Khona into special ngawe. Okay, wathi kumele ngikutshela. Angikhona umjolo la kuwena. Ngifuna ukuqabula nje kuphela. Can I kiss you? So zongiqaba mase ngishiya njalo. Yes. That is what I will do. But now, maybe I'm interested. So zongiqabela kuphi? Khona la? Why not? Kozake. Just secure, the next generation is up on the roll, yeah. They keep their hands down, both rolling, headed straight to the goal, yeah. They winning hands down. Shout out to Black Child, some for the Ngiyabona. Umchita lona mfethu. Alulangena. Umchita lona. Hayi umchita futhi udlumuthi umchita lo. Lona. Sithanda uvuma lulanje. Mbonye nje kusafika nje futhi siyasima intombazana mfethu ebuya. Umchita lona. Umchita lona mfethu. Rambo ntwana. Ngikusupportile nje kuMaGumede. Nami ngisupporta ke. Khuluma ntwana ufuna? Kahle kahle ngifuna ningisupporte nothi. Ufuna le sticks. Ngifuna uyojama. Ngifuna la nganigcwale ngawo. Ufunani sticks? Ngifuna ningiphushe. Ngifufika kule angane la kama ngebhayisekile. Sweet my dad. Efuna ukukherisha kancane. Po. Yabona ukuthi ngihamba nyanyava njani ebhayisekini. Ngicabanga yami sekukherishile sekubwaye. Sawona. Isho. Sonkohlo kubingelela. Yebo sawona. Manje uzama ungishoma ebhayisekile. Lalela. Namhlanje ngihamba ngebhayisekile. In future sobona ngihamba ngemoto. Vum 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 moto. Humble beginning. Humble beginnings. Autocorrect. Emotional damage. Yazi, wathi vele ngitshela. Mina ngikwazi uthandana nawe. Sonomqondo wengane. Xa yazini, uthi ukusabela nami kanje. Mina amantombazane nathanda sincinge. Yazini, mina namajidami ngesincenge. Mame. Manje mina asincengi thina samantombazane nizoncoba. Kahle kahle uqonda ukuthi wena akancengele. Ya, angincengile mina namajidami uthandana sodwa. He is gay. Sticks, you are gay. Ama-Simon, alokhe vedile. He is gay. Hawu ngiyaginqa ama-outs. Angikho gay. You are gay. Aha, yisini manje? Ngishilo nje ukuthi ngiyaginqa. Rambo mfethu. Angikho gay mfethu.
Okay. Navele nangiphi uplan. Mina ngithola kuqala ukukissing nani. Mina ngiyadideka. Nihlokelani nomshayi owathi? Nami angazi nana. But break. But kuzwela ngathi wasamthanda. Hello, bo sweets. Hello, bo sweethearts. Hello, bo darling. Hey bo, okay? Lalela seyini indaba ubumfana. Sengiyintombazana. Chisa wena. Lalela bafana bayizinja kabi. Bafuna isiqabule bezishiya kanjalo. Uqala nini ube intombazane wena? Sola ngoDisemba mina ngiyintombazana. Bo darling. Uyababa peri. Yes. Girls run this well. You know? Yes. Ozomuhle girl. You know? Wathi ngicabuze girl. Wayesilende sihle ona. Uthi ngicabuze. Like a boss. I'm the boss. Dark and beautiful. Hot like a pepper is in Nando's. Wazi ngicabuze. Whoa. If why into yakho why? I am not gay.